silethe insuku zokugcina dubanje akasakhulumi ngabaprofeti phese nothi uthi akakhulumi ngabo kodwa ukhulume kithi kakhulu indodana yakhe shaya utheni khona la shaya utheni siyibandla leyinsuku zokugcina yebo okumele likhuluma amagama akhulunywa uJesu ebhekene noNicodemus verse number 15 njengokuba uMose aphakamisa inyoka ehlathi kanjalo ke nendodana khulumani kaNkulunkulu imeko kwenziwa njalo siyibandla sikode lokungayiphakamisa ithini asiphele isikhathi sokuthi impulpiti kube impulpiti yokufela kwabantu asiphele isikhathi sokuthi impulpiti kube impulpiti yokufeza ukuthi ushumayela ngalo kangakanani kunomunye umuntu siphele isikhathi sokuthi masize impulpiti sithi sizombela umgodi asisizombela umgodi empulpiti kodwa masifika empulpiti sizokwenza into eyodwa sizophakamisa indodana yomuntu akumelane nogqobo la ekhaya akumelane nogqobo likaprofethi akumelane nogqobo likapostori kodwa before uphakame ugqobo likapostori sicela ukuzwa indodana yomuntu iphakanyiswa sicela ukuzwa uJesu ephakanyiswa manje sizizukulwana asingahamba noma yini kodwa before sihambe abantu abazi ukuthi kunendodana yomuntu akamalayo ngasegcineke uNkulunkulu ukhulume kithi ngendodana yona engukubenyazela kwenkazi ngamanye amazwi kodwa wenza masingasabona indodana kaNkulunkulu sibona ubaba uthi uJesu mabekhuluma uNtomasi bade simazi ubaba wakho athi uJesu ubone mina khulumane abona mina ubaba ubaba ukuba mina baba simboni angathi abanye baphika uJesu ukuthi akekho uma befuna uNkulunkulu bafuna uJesu noma baphika uJesu uma bathi uNkulunkulu khona uJesu khona ngoba awukwazi ukuhlukanisa uyise nendodana. As I close, Thomas. Iyodwa mission yethu njengabasindisi ukwazisa abantu ngoJesu. Amen. Gogo omkhulu uThombi insizwa mama baba. Lethi asiphakamise indodana. Amen. Ngoba indodana kwenza ingumlayezo opheleleyo. Amen. Ngaphandle kwendodana kaNkulunkulu asinawo umlayezo. Nentshumayelo asinayo. Phinde futhi bazalwane. Asinayo intshumayelo uma uJesu engekho kwintshumayelo. Amen. Ngoba uJesu yena ungumlayezo. Hayi. Leli verse silifunde ngani? Uverse number 13 bengumfundo. U14 uthi verse number 14 engathi ekhuluma ngomoya engcwele. Uthi uyofika phakathi kwenu. Mayifika phakathi kwenu bese limbiza ngokuthi uyoba umduduzi. Elesilungu liveza ukuthi he will be the advocate, he will be the helper, he will be the counselor, he will be the step by, he will be the comforter. Oh, uthi uzathi uJesu baba kwayena, it is in your advantage that I may live. Ngiyaqala ukubona iadvantage ibuhlungu kangaka kodwa noma ngiyaqala ukubona ubuhlungu obuyi-advantage. Ngiyaqala ukubona ubuhlungu obuyi-advantage. Kwenza abantu in their hearts they were troubled. Inhliziyo yabo yayitroubled bekhathazekile. Abanye bakhona bekhathaza ukuthi sishiya amabhizinisi ethu, sashiya imizi yethu, sashiya ama-altare ethu, sashiya yonke into ebizwa ngathi. Abanye baqamula amajobo okulima, abanye bashiya ama-professional balandela uJesu. Kodwa bathi uJesu sikhulumela sambuza indaba thenu uyahamba bawuhamba ushiya lebala. Kodwa izulu lathi kulungele kethapha, kulungele kupha, kulungele laba, kulungele ukuthi uhambe ngoba manje ngahamba kukhona umuntu ongekafika phakathi kwenu. Nina mkhalela mina ngingedwa kodwa mina ngitshela ukuthi kulungele
kusho eziyi-advantage yethu uma singena kuzo sitshela ukuthi siyofa kanti sisilungele ukuba sidabule kuso. Abanye i-rejection yinto abanye bayintsho ukuthi bayofa kuyo kanti sometimes i-rejection iyi-advantage leyo. Kanamaya wothi uNkulunkulu kuSamuel uyomkhalela kuze kube Samuel yakhala khalela uSawuli uthi uNkulunkulu uyomkhalela kuze kube nini. Isizathu ngoba mina ngimlahlile. Yabona lento yakhe ubhizi ukhalela uSawuli yolahlekela uDavide ngoba uDavide ungowenhliziyo futhi uDavide akavele eningini uvele enkosini. Kunabantu babukwanyana abasitakile empilweni basitakiswa ukuthi abafuna ukudedela. Kunezinto okumele uyiyeke noma zibuhlungu kangakanani. Shiya usabambelela ukuba umngane wakho lahla ngeminyaka emidala ingane ina-12 years bombona uyanqaba wangishiya akayondlanga ingane akayondlanga phela isizwe yaba no-12 years vuma ukuthi akayondlanga udlulele phambili. Kulokhu ubambeleleke kuye kwababhoyi kodwa sike bese athi kwenza ibandla lensuku zokugcina babukwanyana mvumele ibandla likamoya engcwele. And if bazona singaneglect umoya engcwele siyobe silahlekelwe yiphakade. Nasi isizathu ukwenza uverse 14 uthi uJesu umefika umoya weqiniso he will glorify me. Uyakukhazimulisa. Umoya engcwele akuwona ukuperforma. Akuwona simgqoka simbathe abe yi-character ngibe umvangeli epulpit ngaphandle ngibe umfana waDlamini. I hope niyangizwa. Amen. Kulaba aba-actayo abawona lamagama abayiwona kwi-TV baqokiswa i-character. Manje umoya engcwele akuwona okuyo-actor ukuthi ngoba namhlanje ngiyoshumayela i-IBC sengizama-ke ukucommunicate naye ngoba ngiyepulpit. Umoya engcwele akuwona wasepulpit bese simshiye epulpit. Umoya engcwele akuwona wasesontweni bese sisale esontweni. Uyinkinga owakho umoya engcwele ohlala esontweni. Uyinkinga umoya engcwele wakho osale esontweni. Yes. Ngoba lento kwenza ukuthi abantu bafuna ukuyiveza epulpit balahlekelwe umoya engcwele. Ngoba umoya engcwele mfundisi kwanyana okukhazimulisa. Yes. uKristu. Thina simazi uKristu kodwa mase simamukele umoya engcwele uyamkhazimulisa amqalise ngokusobala. Ngiyakhuluma esibona umoya engcwele akuwona okusenza ama-celebrity. Sibe ngama-celebrity of the church. Ngithi umoya engcwele akuwona okusenza ama-celebrity. Iqiniso ukuthi bazalwane angeke sikuvimbe okukhanyana ukujabulelwa ngabantu kodwa asingakusebenzisi lokho egameni likamoya engcwele. Ngoba umoya engcwele umsebenzi wakhe omkhulu ukukhazimulisa uJesu. Ebufakazini bethu ayiphakame. Ayiphakame. Amagama okuthandaza akaphakame uJesu. Akaphakame. Makwenzeka sima ey'tradini akaphakame uJesu. Makwenzeka singene ebhedlela akaphakame uJesu. Makwenzeka sinikwe ithuba emsebenzini akaphakame uJesu. Ey'koleni akaphakame uJesu. Emakhaya akaphakame uJesu. Emasontweni akaphakame uJesu. Ey'tradini emphakathini yangakithi akaphakame uJesu. Ngizoshumayela lokho kwenza seqedile futhi akaphakame ngoba uJesu uwona uyena ongumlayezo bandla lenkosi. Cela sifunde iBhayibheli uyena ongumlayezo. Cela sibuke nathi uma esefikile umoya engcwele kuPeter nabawu level kwi-upper room. Uzwakala lapho abaphansi bathi laba badakiwe. Kodwa esefikile umoya engcwele wangena kwigwala.
sonke siphithwa yigwala. Kodwa mfezi esefikile umoya ngcwele. Kwasokala uPeter ema. Wama kubantu ezikode ababanekeliso. Siyakhumbula uPeter baleka, siyakhumbula uPeter ephika uJesu ekhambazi. Kodwa usefikile umoya weqiniso. Kodwa usefikile umoya weqiniso kwasokala uPeter. Madoda maJuda. Nani madoda aseJerusalem. Laba bantu. Abantu abayiwayo. Kodwa kunoJesu. Nina bambethelayo. Ayintsha kakhulu. Elenqatshwa yini. Nibhekela kubayona. One message. But the love of 3,000 souls. The message ayodwa. Akakabisa uJesu. The message ekhutshwa ngamandla. Khutshwa ngamandla kamoya ongcwele. Ikhutshwa ngamandla kamoya ongcwele. Ikhutshwa ngamandla kamoya ongcwele. Ingakhutshwa ulwazi lomlomo. Ingakhutshwa ulwazi ukushimayela. Kodwa ikhutshwa ngamandla. Ngoba isafile. Ukhona khokha phela ntombi nangena ngaleni. Ayibambe usomona ibhande. Iphakama phakathi kwabantu. Ithi wani nanonke nomeleyo. Wani nanonke msindo nemkhathalele. Ukhathalelana khona. Sefika umoya ongcwele. Awufazile futhi. Uke wafika eSamariya uJesu. Wafika wakhuluma nowesifazane. Wathi uJesu wesifazane mphuzise. Sathi isifazane amaJuda namaSamariya wafika. Kodwa baswakala uJesu. Athi ngilandela indoda yakho. Wathi laba banayo indoda. Wathi uJesu usho naye. Waba naleyo sithupha kuyona yakho. Wakhala lapho wakhalamisa amehlo. Wathi wena usileli besayo. Lithi nalibhebhe kasesinzi. Ubaba washiya ibhizi. Wathi sefika uJesu. Yesala ibhizi. Wasekujima iSamariya lonke. Wathi wasale lonke. Wathi wasale lonke. Wakujima iSamariya lonke. Wathi nizobona. Namu Mesaya. Wathi namu Mesaya. Utamemezela ubisi. Nitwasani lonke. Namu Jesu. Wasani lonke. Ephelezane. uJesu. Uyaphila. Uyasindisa. Unamandla. Siyabalaza. Wathi mina ngingukudlula. Mina ngingukuphila. Mayisekhona yona. Akusilana phansi inyama. Mayisekhona uJesu. Mayisekhona. Nasekhona isimo siyamlalela. Mayisekhona. Mayisekhona. Ilapho sithi uyaphilisa. Ilapho sithi uyasindisa. Ilapho sithi uyinkosi. Ilapho sithi uyimadana. kaNkulunkulu ophezulu wakho wafuna uphila ngeke. Phila njani ngeke? Phila njani? Kuthiwa sengiyathandaza kwenza lo Jesu lo. Nalokusho ngikutshela ukuthi ungubani. Lo Jesu nguye ofika amanzi ebaba. Kodwa bayingena kwenye nabemthothi. Lo Jesu nguye lo. Owathi uNkiseni nokuyehlana. Loba yidwala. Kwathi phakathi kwakho kubatha amanzi. Sathi usoma yazi yethoko. Akhasha amanzi. Kwathi uNkosi uPawulos. Akho kumele ehlale bomini. Bayitshela ukuthi idwala
isiyehla kodwa labonakala mbalandweni uthi lelo dwala lalikuKristu Jesu akozala nalali akozala nalali akozali Jesu yile uJesu athokokolelehla nabafumana basi kodwa ohlelile engashumela impisi nayihle nangiphakashile kodwa bayihle bafa kodwa ohlelile namafa waphila uJehova ebhala ngaye ezincwadini zasePatmosi athomelezeke simhlophe ngoba bezulu uthe behlala kakhulumela ngabamlilo uthe sibenza msali ibhande legolide kathwala umkhona wegolide wakekala ibhasha lumhlophe bethikayo wathwala walozuluwathi emfawusayo wakhomela esisolo sezindaba sakungabusakala Johane wakubonekomile iluzwi kaNkulunkulu yena lowo athi Johane waliwesileyo athi kodwa manje ngingophilayo athi ngiyeza masinyane abakwasayo balungoyo abakapela balungoyo bonke abaphelele ukuqabuka zonke izizwe ziyabulila ukubani loJesu uyalokhe nababakanye endaweni engcwelengcwele engumpristi omkhulu engangeni ngagazi lamusi engangeni ngagazi lakhona kodwa ngena ngegazi lakhe Jesu njani Jesu njani wangena ngegazi lakhe uthi mina ngiyisinkwa esehlizweni athi I am a good shepherd mina ngumbalusi okuhle uthi ezami uyazazi kathi nazo ziyabazi uthi ezami zibiza ngamagama bese zilizwe izwi kodwa umfakazi asimlandeli kusho uthi mina ngumbalusi okuhle uyadala ukuphila kwami emayezini kodwa ashiloyo makufika impisi yokubalekelela awushile mhlawu uthi Jesu kodwa mina umhlabi ngiyawuvikela uye la profeta engawulizayo athi sizalela umntwana siphile umdubeka umbuso wakuyoba semahlombe akho kuthula ngobalula ngobangayisayo kuthula ngoyiswa kula phakathi kuthula ngokubuya namandla kuthula ngayinkosi yokuthula uyena uJesu athi kwanza izwi lamisha lemvula yona matisa umhlaba alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi uyelo Ezekiel's word uthi uPaul baba eloma uthi phose siyawuthini phose siyawuthini uma yena emile ngithi ngizwa ukuthi ngimemezele kwi-chief demon yale ndawo ngithi uma mingakithi kuthi ngimemezele bathakathi bale ndawo kuthi uma mingakithi kuthi ngimemezele madimoni ale ndawo ngimemezele iy'thenzi empilweni yethu ngimemezele iy'thenzi empumelelo ngimemezele iy'thenzi emali ngimemezele iy'thenzi empilo yethu uma yona mina ngakithi ubani oyasahlukanisa uzwile ukuthi ithuba ubhala uthatha ithuba ubhala bese ethi uthatha ithuba yena ongayigodlanga eyakhe indoda kodwa wanikela konke kanye nawe kodwa kuba kanjani ukuthi angasiniki konke kanti bafethu impilo yethu ifihlwe naKristu yima nafusa abaKristu funeka baphezulu lapho kuphela kwenu ifihlwe